Hi everybody, happy Sunday. So you guys, today we are going to have a concert. Amakhosikazi akamSeleko will be performing for us. SinoMaCele, sinoMaYeni, sinoMaKhumalo, NomaNgwabe ke naye bakithi uyaparticipate. So ekugcineni ke you guys nizothi nje nithi vote ukuthi kahle kahle ubani idol yakamSeleko. Okay, ayike kodwa ngishocked guys ukuthi kanti ulona uMaYeni uyakwazi ukucula. Hayi uyacula ngempela guys. Ngathi mhlambe kwakufanele abe kulama group lawo ubani kambe obhongo muffin kanjena. Uyabona njena. Opportunity yadlula uMaYeni singambonga ngobhongo muffin. Ngapha uMaKhumalo ngathi kwakufanele nje abe kule group Rebecca Malope. Uyabona leyo nto. Angazi ke bakithi ngoMaCele kodwa ke hayi buka lana ke ndinabe seniyangitshela ukuthi ngempela kaMSeleko ubani uBeyonce wakhona. Bye, happy Sunday. Ngiyabingeleni